Sanibonani khala maphupho makuthi umusha like habe sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Khona babuzile abaningi babuza ngokudutshulwa ukuthi noma ukuthi uyadutshulwa ngabe lo phupho libika ukuthini. Uma uphupho udutshulwa ngamaphoyisa kusuke kusho idlozi lakho eliphenduliwe uyagadlwa kahle lelo phupho alikho lihle. Omunye uthena ke phupho edutshulwa ngabantu nje abangazi ngabe kusho ukuthini. Uzokugadlwa ngemithi ke lapho engalungile engasivala izinto zakho. Ukuphupha ulwa usempini kusho ke sokusho khona ukuthi ke khona okugadlayo kodwa kokunye kusuke kusho ukuthi ungenwe idlozi lomuntu owafela empini noma obangwa yesidalwa. Ukuphupha isibhamu sibuya ngakwena lokho kusuke kubika ukuthi ke uzonqoba kunezitha nje ebhekene nawe ezizamayo kodwa wena uzozonqoba. Ukuphupha ufaka uniform amaphoyisa noma ama security ngabe ke lokho kusho ukuthini. Kwesinye isikhathi ufake amasosha kusho ukuthi idlozi lakho likubhekile futhi akekho umuntu ozodlalela kuwena noma ngithi abekho abathakathi abazodlalela kuwena kunedlozi lakho elinamandla elikhulu likubhekile. Usungabuza ku comment umbuzo onawo ukuze ke ngizokwazi ukwenza le video ungakhohlwa ukusubscribe.